not Polokwane City 1 Orlando Pirates. So namhlanje bafethu ngizokhuluma ama positives nama negatives ale game la idlala namhlanje. Polokwane City iyona adi host Orlando Pirates idlalwa le ePeter Mokaba Stadium. Lena bekuyi return fixture mina ngikhumbula Orlando Pirates iyayiwina igame yokuqala between these two teams iyayidlala le Orlando Stadium lapho khona sabona abadlali abanjengo Monopoly Saling beyikorela yabo. So namhlanje ngizokhuluma le game le yabo approach le game le ngokwami yabo ngibonile lineup yokuqala i-lineup first lineup keeper ucoach la ukhombisela impela ukuthi igame ufuna ukuyiqeda first half. Nibabonile abadlali abaqalile backline yethu bekusibisi benombokazi. What a performance from the boys, what a performance yabo kuthi ngala ka right kube khona uVan Rooyen for me uVan Rooyen wastruggle bafethu hayi kabi yastruggle but umjida I hope ifitness izobuya, I hope njalo iform yakhe izobuya yabo on and off. For me uVan Rooyen umdlalo on and off yabo uyakunikeza lawo ma glimpses ukuba umdlalo ontswembu abuye enze okunye yabo. I feel like uhamba kakhulu ephambili abuye akhohle usi defender mela athi ukubuya umjida kancane yabo. I get ukuthi namhlanje bedlala against team nayo leyathi dlala nayo adi fast yabo abadlala abanjengo Osuna Police angimele ubanikeze space emuva because uma ubanikeze space emuva bayakwazi ukcapitalize lapho yabo. Sibonile uSuper China shy save enhle game sasanakuqala yabo. Thanda nje ukuncoma nje kumsebenzi awenzile uChina Vets yabo. uChina bafethu ulo goalkeeper lo osisizayo izinto mezithafu yabo usebenzelile lapha. uMarco namhlanje ube solid kakhulu umjida yabo. Ungiprovile ukuthi kahle kahle ungamfaki kwasinye izinkinga namhlanje. Ungiprovile umjida ukuthi cha ngingamhlalisa uHotse benchini ngibe nayo uMarco uzowenza umsebenzi yabo. Uwenzileke namhlanje uMarco umsebenzi seyezamfaka uHotse isiyophela igame nakhona yabo. Usebenzile uMarco uHotse sifuna ukumsave for le game le MC Alger yabo. For me ukufaka uMakgopa up front kuma games akanje, ukufaka uMakgopa up front kuma games akanje kuyaye kubi risk yabo. The reason why ngithi kuyaye kubi risk ubokunaki ama attackers wethu sinonkota sibe nomfuking mase kuthi emuva sibe nobani nomaswanganye kuma games akanjalo. Sidinga i-strike njengomabasa, i-strike esazi ukuthi okay nginayo service emva kwami, nginayo service ka left, nginayo service ka right. So why uzothola i-strike njengoMakgopa because i-team edlala nayo check i-team ebedlala nayo bengaliqala ibhola emuva yabo, bengakwazi ukuqala ibhola emuva. So why ufaka umdlali opressayo phambili yabo? Asemdinga umdlalo opressayo phambili. iPolokwane City ayikwazi ukubamba ibhola njengoba ingakwazi ukubamba ibhola awukwazi ukumfaka uMakgopa because uMakgopa ulomdlali lo osisizayo mesidlala neteam ebamba ibhola yabo. Mesidlala neteam ebamba ibhola, i-team njenge MC Alger, if you remember MC Alger yona team eyibamba ibhola eloko linokha ibhola linokha. So sasinikwe i-striker njengayo, i-striker esizokwazi ukuya kuleya team leya siloku express yabo. Game namhlanje besidinga i-striker esiwuMakgopa, i-striker esiwumabasa njalo esofika lapha phambili sishaya inqako yabo, sidropele ibhola sishaya inqako yabo. I feel like namhlanje besishoda phambili ke but ke iPolokwane City ikwazile ukusibamba, angifuqa ngamanye ikwazile ukusibamba iPolokwane City even though sibe nawo amathuba first half nabo babili nawo amathuba first half but ke bahlulekile kwa capitalize second half. Yes ayiqala second half sadlala ngempela unkota. For me first half umjida ube mnandi yabo. For me first half unkota ube mnandi. I don't know what happened second half but first half umjida ubesidalela ama chances. Kunethuba nje la elishawa ibhola elicrosswe unkota mfethu ungangazi kwenzakaleni ngomfuking lapha yabo. Mhlambe na umfuking angalibonanga but mina ngumfuking lapha bengizolicima ibhola mase ngishaya ugoalkeeper because i-defender lePolokwane City angazi noma libe wacima ibani impela lapha leya cross leyangazi noma ipass noma icross yini edrop unkota lapha enikeza umfuking. Leza intona ziya connect angazi kanjani but nje I feel like kunogesi between lo bona boba u2 kunogesi nje ukubone misakhulu akunalamakopi lawo afike kushayelelwe lamakopi lawo ayofaka ukusinga ulalele kanje. I feel like baneleyo connection mfethu boba u2 bayakwazi ukuconnect yabo. Uma ubheka ama goals ascora lo mfana lo nkota uhleze ezoassistelwa umfuking yabo. Nayo inkota iyakwazi uku-assistela umfuking baneleyo connection angazi noma ngiyangifica yini but ke overall game I feel like for me noma singakora amagoli kanjani but mesithole u3 points yabo, mesithole u3 points cause Orlando Pirates kule game ibizokwazi ukuyiwina ama-goals amaningi. I feel like i-pitch namanje ngisasho yabo mesodlala ePeter Mokaba Stadium
singadlala ibhola elihle noma ibhola elihle kanjani, but leya pitch leya ayikho mnandi futhi I feel like incane kakhulu. Amabhola asheshe ukuphuma kuba ama-throw-ins. Yabo incane leya pitch leyana for i-Orlando Pirates, but ke u-3 points iwona esodingayo. Uma subheka nje ama-games esiwadlalela lapha, ayikho igame esesayidrawa, ayikho igame esesayidliwa, ama-wins wodwa. Yabo kuyangijabulisa ukubona into ekanje. Manikhumbula sawina against i-Magesi FC, sawina against i-SuperSport, sawina against iSkokona United. So namhlanje siwinile against iPulane City. So kuyangijabulisa ukubona into kanje. Yabo, what a performance from uMbokazi bafethu nje wathi ngisho another man of the match performance from the boy. Yabo, sidinga ukubona into kanje. Sidinga ukubona into kanje. Yabo, man of the match performance isithathu le. Wayithola dlana SuperSport, wayithola futhi sidlala neMamelodi Sundowns, useyitholile futhi manje sidlala nePulane City. Yabo, future of Bafana le bafethu kuningi yabo, kuningi asazokuzuza lo mfana lo. Kuningi asazokuzuza. For me uyayideserve i-man of the match, says man of the match, uyayideserve i-award ye-best youngster leyo ku-PSL this season. Even though esadlala ama-games amancane, tell me iyiphi enye youngster esadlele njengoMbokazi? Iyiphi? Ungangitshela ama-comments, iyiphi enye youngster edeserve le award? Yabo, even uKhoza we-Sundowns, I'm not comparing the guys, angibacomparisha budget, but uKhoza eMamelodi Sundowns akafiki kwi-level yeMbokazi. Sibe nje neqiniso bafethu elimsulwa. I'm not comparing the guys. Yes, they are youngsters and so badinga Bafana in the future, but if you can check their performances, can you tell me ukuthi uKhoza udlala kwi-level efanayo neyaMbokazi? Maybe iSundowns ine-talent eliningi at their disposal, abadinga ukufaka lo mfana kakhulu. Yabo, uKhoza, because uKhoza unokukhuhla ibhenji nje. Sibona uSuarez lapha eqala, even though uSuarez enza ama-mistakes. Yabo, but abajita engathi bangaloku beqhubekile beloku beyiwina le game, beloku bawina ama-games abo, i-league isakhona, i-league isa on. Yabo.